Rasta njayami. So. Oh, Aramis yazi ungasazihluphi. Asikele nje ngiyazi le show. Ithi nginenza lezinto simple. Ngiyamcheated but. Hayibo. Aw. Utshela into ongitshela yona ngizwisisa. Ngakunetha mbele mina ngigqoka ihelmet or yena nginike yena. Uya understand ukuthi kuningi esikuteni esi1. Abanye abantwana abanezimoto nami ngifuna ukugibela kamnandi. Ngike ngikhoshwe ngokunetha. Khona manje awusupport umntana wakho. Barubhiza ukhalela abantwana bami. Unomntwana naye? Unomntwana. Mfowethu, ngamtshela ukuthi unomntwana. Ngamtshela ukuthi unomntwana. 5 years. Akamsupport marukhalela abantwana bami makathi yena ukhalela abantwana. Owakhe. Wawusupport. Wathi uthi ngamsupport. Mina futhi. Ngoba ngeke washo yena wathi ngamsupport phela. Hawu. Mina futhi. Oh. Ma. Rasta, we zit extra shoots aan vandaag. We zijn veilig gestakkel. Ja, zo no. Shop Tommy. Excel. Polo ukufika late. Ube Spanish nje manje. Oh, buspana ne. Spanish wow. Ukren. Ngiyabonga nje isikhathi sakho. Yizo. Sibonga. Awusimakhe la, Jayam. Sanibonana emakhaya yimina Aramis Ngwenya umntimani umbamolunye ihenza Mhankeno. Siyanamukela ku episode yanamuhla. Nayi guest ethu ukuthi akwamukela ku show ethi Invasion of Privacy. Ngiyabonga kakhulu ndoda. Sicela nje usitshele ukuthi umfowethu usuka va igama lakho ubani yini futhi ufuna sikusize ngani namuhla. Mfowethu igama Sabo. Ngoya khona le matatiyela ukubona ngizela ngomsebenzi. Inkinga enginayo nalentokazi engiyitholile. Kunentokazi oyitholile. Intokazi engiyitholile indlela short division. Amadoda amaningi ngemethe kodwa mina ngimsolile. Awusukani. Kodwa hayi. Ngimthanda kakhulu. Ngiyakuzwa mina. Kodwa kulamalanga mfowethu kulamalanga. Angazi. Yini kwenzakalani? Stof besuku 6 masiqala. Hayi manje sekuze. Bathi ngithi ngiyazama ukubasa. Hayi akubase. Inkuni moyifaka inkuni. Amanzi. Zima Malahle nawo ya amanzi. Kunzima okunjalo. Hayi kunzima kakhulu. Kubanda nje. Ngiphendula. Awu. Ngiyambuza ukuthi indoda ayiphendula sithi hayi yewena. Cabanga ukuthi yewena. Umuntu omprovide so ngifuna ukwazi ukuthi yini indaba. Sekanje. Hey. Yabona mase qala kuba ne disrespectful relationship vele kusekunama red flag serious yabona. So ngiyabona why umsola. Kodwa besides ukuphendula khona mhlawumbe okwambamba kwenza mhlawumbe emafonini. Engakusho nje hayi. Mara mengathi nje kuma 12. Ungazi ukuthi manje angazi umngani muphi ke loyo. Mase uqala ngo12 nje sekukhala ifone. Tring silele phela la. Uyafona kuthiwa umngani. Manje Natasha. Iyabanjwa le phone umiringa kunona. Hayi mangabanjwa yimi ndoda. Ngabe umlilo manje nje sesiyala nje ukuthi yimi ngibamba ifone. Injalo. Yena wayibamba noma uyayimute le phone mikha. Ebusuku uyayibamba. Akayi. Wayibamba? Ebusuku. Uyayibamba. Uthi uyangiqoba kuqala ukuthi yimlele yini. Wena ngathi ulele. Manje ingxoxo sithini? Hayi. Singangeni lapho bhuti wami sisishongela lezo yabo lezo. Hayi. Cha bakithi ithi simbizo lo muntu lona. Hayi kakhulu. Mawukuthi khona ugagangayo sizokuthola lana ngithi uzozwakala. Outtime la uRasta we-IT. Uzo unlock amafoni. And then wena manixoxa phela ngathi akusahamba kahle until amafoni abuya ke bese wena uyayithatha ifoni yakhe uyangena ubheke la ukuthi lo Natasha lo ubani kahle ithini ba. Cha. Hayi asimbize mfowethu. Sibona. Siyanamukela bafowethu kwishow lena thina sobabili. Asibona. Ishow nje ethandani lena. Umfowethu bese sibhalele sitshela ukuthi hayi ngesinqanda manje sakhe lana. My top force. Chocolate. Awu. Nakho sekubona usuhleli lana. Umfowethu uyamazi yena. Angiyamazi umuntu wami Skutamel. Skutamel wakho. Sukanini. Cha, makunjalo ke njalo sasesibeka ukuthi lo budlelwane beni lokuqale kanjani nahlangana kuphi senzana sifungana nekuzinto enjalo. Ipolo phidele. Alright, hani ubhuti ngahlangana naye eMall vele eSouthgate.
ngishayela isithuthuthi sakhe. ashayele isithuthuthu sakhe wathi give me just a part-time job wenzela ukuthi alungise izinto zakhe athole umsebenzi online makana manje ngisasayile scooter but benginganankinga cause imali iyangena uyakhona ukusupporta nabantwana bami i-problem mina sengikhathele ukunethwa imfundo yami scooter so besi happy nje right until isikhathi sihamba ngiyabona ukuthi akushintshi nix akushintshi nix akakhona ukubheja akakhona ukunika nix ile scooter hlala sinenkinga siyamosheka iscooter yiso nje uyazi isithuthuthi sami masesimoshekile fana ngisilungise ngikwazi ngemsebenzini phela mara angisho nami nginenkinga bara yonke into kuhlala kuyile scooter makadala ungayibeki njalo leshipini iscooter why awuma soyibeka kanje kulesithuthuthi sami kodwa awu wesincane lesikuta sakho phela mfowethu ngizothini nje yami yabona nayo economy la eSouth Africa njani ibheda kabi so manje indlela yokuziphilisa ngaso sesithuthuthi lesi ngiyazizamela mfowethu cha man hayi ngiyakuzwa umzamo sister akukho kungcono kwangakuzama kunye awuyazi nawo kane ngihamba ama-interviews left and right angisatholi lutho nalo mina ngibona ngathi serious awukhuli relationship endaweni eyi-1 scooter abanye abafana badrive imoto ama-tribe wena business scooter kodwa dali into yenzayo cha man nawo yabo le ndaba lena ngiyibona impela ijulile yaba isithuthuthi lesi so yabona makujulile kunjena ngiyangithanda ukuthi singabimba i-topic singaphazamiseki sikhambe kahle yabo lento lo so yabo mafona senokulena nanaso siyasicela ama-guest ethu ukuthi asiboye amafoni awo kunendawo sokuya kuyo lapha why amafoni ake phela anokuringa during interviews siboye indaba zokukhatha singathi isikhatha lo so nesignal yaphazamiseka ngensiza izibole wethu so ngiyalapha then so nikeza masesiqedile i-safe no akunankinga mfowethu hayi azeke nawo ke wa rasta njaya yami ngibabela la sisakhuluma le ndaba le umbethu yaphande iSouth Africa yabona umsebenzi ayikho khona ukuthi umbethu wazama kuyabona sikhafu into and kulakho ngikuthole nezingane zakho ukunakekela nezingane zakho akukho enough angisakhona ukufaka ifransana nje indaba yokuthi school hlala sibhomile hlala sinenkinga iscooter sistakile kodwa silali singadlanga phela nezingane zakho nazo zidlile phela into ebalekile ileyo phela manje mina ngijabulele lokho manje ingane kuzobe zakho ezasithethe cha ezasisteng ngithole nazo uzu2 zimbili okay baby daddy ukhona isithombe ayikho yimi engikhona ngamfaka ubaby daddy esingamazi yimi engikhona engithathe indaba kukhona ude uyasupport mara akukho enough nami ngisafuna ukuthi ake ngiphi 5,000 nje njengoba kuzoDecember kanje kube right wena dade uyasebenza nawo ngisebenza usebenza okay interesting yabona ngiyangithanda ukuthi ke silokuzama siyehlise yabona njengey'vakashi sami nakunoplata lezi izinto kuma-sources yabona okhona laphana rasta njaya yami so yabona into enzakalayo ungabelana njani ukubamelana Aramis yazi ungasazihluphi asikele nje ngiyazi le show ithi nginenza lezi zinto simple ngiyamchitela but hayibo ngiyakuchitela vele like serious ngiyakuchitela and ngiyakhona ukuhlala ngakuchitela ikhosha nje ngamafoni ungasazihluphi kuningi ozokuthola la vuka ekseni ngithi mina ngisebenzela wena nezingane zakho wena uhamba nenye indoda ngichaza but Aramis ukuthi akukho enough ungitshela into ongitshela yona ngiyizwisisa wena akunethambele mina ngigqoka i-helmet or yena nginike yena uya-understand ukuthi kuningi esikuteni esi-1 abanye abantwana abaney'moto nami ngifuna ukugibela kamnandi ngikhohlwe ngokunethwa ukugibeze esikuteni nesi akukunawo la singayikhona ngesikuta khona maybe ngeklinikhi kumele ngihambe ngesikuta mangi-home affairs kumele ngihambe ngesikuta isithuthuthu phela ithise sikuthatha sikubeke yawo mina ngiyakutshitela-ke very sorry sis ngiphathele isikuta nami ngathi futhi manje into engilethe la ingijulisa kakhulu mfethu ngicela amanzi la ngikhona into engithathela la guy ude usupportive so manje amadlamo wonke lawo ngibhizi ngiyenzela wona lawo ngisho ukuthi awuboni ngalutho nje angithi ngaleso sikhathi benginawo
bekumele wenze kanjani. Manje lo uthumthele lo musha yena usho ukuthi yena yini engcono ngayo. Unemoto. Awunemoto yini? Into ebalekile kuwe imoto. Angisanethwa sengiyakhona ukuhamba nami ngigqoka amakwayikwayi ngihlale emotweni kahle ngokuthi ngihambe ngiwa nenkuku. Ukwayizela wakho ungaqwayizela usithuthuthu sami phela. Awazi ukugibele isikweti. Ngiyangwaza esikutefa ngaphathi ngesandla amakwayikwayi esikuteni angikhona. So Noma songibambe ngefika ngifuthu ungibuphe lapha ke. ngiphatha kahle ugibela isimoto yakhe enhle. Awunamoto. Mana so ulokhuzana uthambe bamfethu sasekhona kodwa. Ithanda kusekho ngibona into engihlelele ngomfethu. Umayisho njalo. Awu short division. Uyohlaza abantu uyangihlaza nje olive. Ngiyakuthetha la. Bengithi mina nawe su James Bond no Alia lapha yaphela. Hayi esikuteni. Sorry. Kodwa sisami le romantic kahle kahle. Esikuteni Aramis. Yeah, cute mbambene. Cabanga iTitanic awu. Nami ngifana nabanye abantwana ngisikiphile kulet. Hayi, yabona njalo sisebantu kuyicompare ianimals. Singaze siqabane kanje siqabanele imoto. Singiyayibona ngathi ulindiwe ukufaka kule inkinga lezi. Indiwe. Wangani bakho bonke nje. Yibo nje ngeimoto nje. Ngaze babona abantu babo baneyimoto. Mina business kutameni. Awu ngithema ngokuthola ngesithuthuthu sami phela. Ulindiwe, ngithabise abantu babo baneyimoto, wena unescooter. Understand ukuthi abantu bathini ngami bayangihleka abantu. Kodwa yithi sihamba phambili phela mase sihamba ngeimoto phela. Awu. Angeke ngikhona Aramis mina. Awu short division wami madoda ungayenzi lezi. And nale helmet yakho i1. Angikhona ukuba safe mina wena mawufaka ihelmet mina ufana nje. Kodwa so short division wami ungayenzi into kanje manje. Abantwana it's over. Hayibo. Avele nje siyekeleni khona la kule show yamafoni. Ngoba udecide ukuthi uzongiletha la ngithi into boyifuna. Masesi Mfethu. Cabanga kahle. Lokho ntwana ukuthole bethu kunzima. Wasithatha nezingane zakho wanakekela. Understand. Ibuhlungu benza lokho bese ungayini. Usukubani? Manje sengithola ungcono. Awu. Mfowethu. Naye ngenzela ukuthi angabi nomthwalo omningi ngoba ngiyabona ngathi kukuningi. Makahluleka ukuthathela imoto nendawo yescooter. Akasale nescooter sakhe. Ayikho safe. As into ebhlungu ukuthi ngiyazama ngivuka ekseni ngiyenza konke lokho. For ingane zakhe ukuthi silale ezidlile endlini. Ngaso zona lesithuthu uzongilahlela isithuthu phela. Phela ngithi bekusase kuleso sikhathi manje sekhuluma umuntu. Wenza kangcono ukudlula wena. Andamathe zami ungayenzi into yenzayo. Ngikho happy. Uthanda vele lo muntu lo. Hayi Aramis mina ngikho happy shema ufike kama mama. Kodwa mhlawumbe idinga isineke lento le. The fact that lo muntu wazile ukuthi phela unsustain mhlawumbe mangabambisana no2 mhlawumbe nawo uthola usatohwana ningakhona phela ukuthi yabo. Futhi 3 years wonke awulahla nje. Ngibona ukuthi mina ngcono ngithole okunye senginomunye umuntu ngoba manje buye kuningi umthwalo ngibuyele emuva. At least lo nemoto yabona ngeke ngikhona ukugibela ngemsebenzini uzongihambisa. Yeah. Awu. Yo. Mana manje ingane bese sibondile nomfowethu uzothini enganeni? Engithi babona abantwana mara hayi mina naye angiboni. Thando sekuphelile. Awu short division kodwa. Futhi uzoba ne baby daddy, ne step baby daddy. Khona lokho 2025 sila kuningi. Ayinto ebhlungu izingane yazibafu izingane Kodwa ngibona ukubheka nami ukuthi manje Khalela abantwana abangasaba. 3 years wonke ngibonda nezingane ngibonda nawe ufuna. esikhathi lezi bethu investment nje. No Aramis kuphelile. Khona manje awusupport umntana wakho. Hawu. Mara ubhizi ukhalela abantwana bami. Unomntwana naye? Unomntwana. Mfowethu ngamtshela ukuthi nginomntwana. Ngamtshela ukuthi nginomntwana. Yes. Akamsupport mara ukhalela abantwana bami makathi yena ukhalela abantwana. Owathi. Wawusupport. Wathi uthi ngamsupport. Mina futhi. Ngoba ngeke washo yena wathi ngamsupport phela. Hawu. Mina futhi. Hawu. Mama. Into isenzansi uyangiqhatha phela manje phela. Hawu. Ukuthi osuke wathanda abantwana bami ukudlula awakhe umntwana. Kodwa uthi wena uthanda support. Angeke. Yazini mfowethu yazini. I-reason why engathi okay ngiyakhumbula I think I remember why ngathatha ngithatha angasupport abantwana ibaby mama yakhe iyadelela. Every time uyathukana this girl uhlala ane drama. So ngagcina ngibhoreka ukuthi why ngoba uhlala nami mfethu fanele imali iphume iye emntwaneni. Manje nemlanga engane. Either way kungakhona ngithi obvious sizona. Kodwa ungayenzi le. Uzomzali siphela umntwana. Short division. Qala bene bond nomntana wakhe manje kuzoba right. Uzokhohlwa Ngaqayile phansi ngenze konke. Uzoba strong. Yo. Enza manje vele. Ungabi late. Hayi futhi.
Hayi bafo kodwa bengikusapotha mina kodwa manje leyo ukuthi ingane yakho i-neglect bhuti wami hayi yabona Nabo khalela abantwana abancane. impela mfethu ayenziwa loo nto yazini ayenziwa loo nto. ngathi bekuyiphutha ukuyenza kuza kule show yakhe yazini uzobuyela emuva uzohamba nalo muntu wakhe yazini Lana, uwongilethela Hayi, lana, angeke, ngeke nazi. ngikutshela. Hayi, Ngeke ngikhona. Network. angiyeka hayi sayemsebenzini man nawu awu Hey, Safa, usikhulumeni. Ngigibela ndini imoto. Ah. Ngishela ndini. Rasta mfethu umjiphi ifoni yami sokuthola kanjani azi ukuthi uva. Eish. Asingazuyibuyela. Uyibambe la. I-microphone yakho. Ubani ma? Ufake i-microphone. Kodwa usevayina ne-mic yethu system. Ngizoyisho ukuthi uyazi. Kodwa manje wenza izinto kanje ngoba ungazisokulana. Mina bengazi shem. Bengazi. Mina besingizi. Kama office ukuthi sasa ukuthi kahle iyabona izinto sikanje ngofo. This one I'll be like to the again. Awusho. So safe. Mas awa lesikuthi yafutwana. Futhi singawana Awusiwe sikele bezikufunga arabisinza bayini. helmet sana. Yo. Ayikho iqobe. Safe. Too much. Yeah. Kunzima. Kunzima mama ukuthi siyo manje abo awuba chane phone yakhe. Keep it. Ngingathanda ukuthi njalo but uyokushela. So ngimamtshela ukuthi kusebhafo. Ngala uyaqabanisa. Hayi lutho phela. Wathi la bezosidelela yini. Wena njalo bexabanisa. Ah, bafo bese usubuye phela ukuthi masangayo sedayela ukuthi into. Usudayeza naso ingakho ngifuwe besimtheli. Abasifika. Nzima ukuthi nasimazi. Nasimazi. Ne. Hayi babukele emakhaya ake sithi iphela kanjalo le namuhla mfowethu laphana usehambile izihlungu kodwa ke don't come for us bafethu ifoni yakhe sokuza show uzoyithola kwethu uzoyithola ifoni yakhe usistable utheni for show yayazi ingakho vele wathi sokhama clean so namakama uzikonto roma yenza lapho lalela yakusasa imali sibona ufikela so landa fresh nithe nangiyi-one kuthola stawe IT siyanilanda slice kan comment lapho like share share say wenziwa kanjani manje njengoba sister uthi hayi kulapha afana manje futhi akachiki yahamba mhlawumbe it has been your story yenza manje ngisuke imali mfambo bezingambili sikuze khona lapho manje thank you for fishing well and